ukuhambisela ingane yophumula isikhathi sokuthi loya mndeni ukwazi ukukhalela ingane yawo ukwazi ukuphola. Kuningi sisazokhuluma Sikhoba, kuningi siyakuzama, baningi abafowethu ezizama ukubathinta abantu basilekelele. Sizolokhu sizama abafowethu ngoba into ebalekile kuthina njengoba sikhona uma sisaphila siyolokhu sizama abafowethu. Sizolokhu sizamile bafowethu, sizomemezela ukuthi mhlawumbe live uzoba nini la khona sizofika khona sizoshaya indishi futhi silekelele umndeni ukuthi ukwazi ukumfihla ngendlela okuyona yona. Elinye lamaqiniso okufanele niqonde bafowethu, ngifuna ukusho lokhu la manje bafowethu, uTikTok akulona ikhaya lethu. Ngoba nihamba niya lapha nakamaphumulo, hambani ngoba niyofihla, hayi ukubuka umusi wakubo kwasiqiniseko, hayi ukubuka amaphutha nokuthi umuntu uphuma emzini onjani. Hamba uyosupporta, hamba uyonza ubuntu. Besamncane lo mfana ayikho into ade engayenza noma ade engayilungisa. 27 years. Bekusafanele kwazi 27 years. Bekushaqisa abantu abaningi bengazi abantu. 27 years ukuthi umusi wakubo. Bafowethu sekuvamisile lento yokuthi uma siyofihla umuntu sifuna ukubuka indawo sibuye sihlekise ngokuthi umuntu uphuma emzini onjani. Bafowethu asingawenza umndeni uthwale kanzima uzusana. Umndeni awumazi usiqiniseko waka TikTok. Wathi usiqiniseko indodana yakhe. Umndeni awulasi leli celeb nesade seninalo. Unengane lapha bazofihla ingane yabo bona. Banikeni ithuba nendlela yokufihla ingane yabo. Musani ukubafakela ingcindezi bafowethu, uma ungakutholanga ukudla uyoba ukutholanga. Asimusani bafowethu ukwenza umncwabo ube yenye. Asihambeni siyohlonipha, siyele ukolekelela umndeni bafowethu. Singayi kobheka amaphutho omndeni, siyobheka izinto esingayidingi. Ngiyanicela bafowethu nina nizokwazi ukuphumelela. Sizolekelela nalabo abathi abanayo imali, sizoyizama indlela ukuthi abantu bephumelele uma ukuthi sina siphumelele. Masobe sikhona sobe sikhona. Kodwa ngiyanicela bafowethu maniya lapha. Hambelani ukuyosiza umndeni ukuthi ukwazi ukuma. Ningayi kopikelana nokovikelana. Bafowethu nina eningama Red Nation. Ningayifaka emfaniswano yenu. Ngiyanicela ngoba nizodala uqhekeko olunganasidingo. Usiqiniseke kufanele fihlo umphakathi. Hayi inhlangano. Ngoba lezo zinto lezo zizokwenza ukuthi kuphinde kube nomunye umsindo phambili. Ngiyanicela bafowethu ngothando nangenhlonipho asibambisaneni. Mina usiqiniseke kumina ubefana nendodana yami. Bengamthathi ngisho ngale ngisho ngikhuluma naye ngisho la bengingakhulumi naye njengomuntu waka TikTok. Ngimtshela lento engiyazi ukuthi ngifuna ukumtshela yena. Thina abanye sinezifungo nabazali benu ukuthi mangihamba ingane yami iyosala ezandleni zakho ndoda. Nami mangihamba ingane yami iyosala ezandleni zakho. Kunzima ukuvuma ukuthi umfowenu owahamba kuqala bese kuhamba ingane yakho esandleni sakho. Baningi abantu abashayela ihlombe masenikhuza besibukele phansi. Kodwa iqiniso ukuthi siyanithanda. So bafowethu asizameni kanjalo. Ilokho sizokhuluma wenjomane ngiyacela sibambisaneni bafowethu nisale kahle ngiyabona. Siyabonga. Siyabonga Mnguni, siyabonga. Nge-8 June usiqiniseko uyobekwa endaweni yakhe yokugcina. Nge-8 ezika June Uyobekwa kwaNondunga. Uyobekwa kwamaphumulo sakhona uyobekwa kwamaphumulo. Isigodi sakhona kwaNondunga. Isikole Uyobekwa umcimbi wakhe uzobe usesikoleni eMpungeni Primary School. Ngiyagcizelela futhi umndeni uthi uyacela nje emphakathi waka TikTok ukuthi